everyone, welcome back to Sunday Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soap Histories and today I'm talking about Umkhokha. Njengoba nibonile ke last week ukuthi ke mamzobe uvundulule indodana yakhe nomvelasa beyifihlile iminyaka. Angazi ke noma singambiza ngobitter X noma sithini ngomamzobe kodwa yey akaphumuli lo mama akaphumuli futhi angibona ukuthi uyabulala ke nobuthongo. She tried to push her husband uDifa to take charge of ibandla laMaJuyida kodwa ke kwangalunga ke guys. Manje ke uselande nje indodana yakhe ethi yena unkanyisa umchunu ke odlala indawo kaMlungisi kulomdlalo uzoshubisa izinto empilweni yomndeni wakwamvelase nebandla laMaJuyida njengoba ezolwela isikhundla sokuphatha ibandla. Unkanyiso ke uyindodana kaMamzobe abeyifihlila ithola esathanana nowayengumholi webandla umvelase ongasekho. Kulomdlalo ke uzoqala ukubonakala kahle ngesonto elizayo njengoba uMamzobe ezoveza nencwadi yasenkantolo leshow ukuthi uyena okumele ahole ibandla kuphume usiphamandla. Umthombo kothembekile ke uveza ukuthi ke unkanyiso wavela kancane ngesikhathi lomdlalo usaqala kodwa ke manje ke indawo azoyilungisa izothi nje ukuthatha isikhathi bathi ke ngeke kuze kuthathe inyanga ezingaphezulu kwezintathu. Uzonyakazisa nje kuphela kulempi kaMamzobe njengoba efuna ukuthatha ibandla bese futhi indawo yakhe isheshe yaphela. Akuyona indawo ezomhlalisa isikhathi eside kodwa kusuka manje uzobonakala cishe kuzona zonke iziqephu bese kuyaphela ke ngecharacter yakhe. Lokho ke kuzokwenzeka kulomdlalo abantu bazokuthakasela kakhulu kusho umthombo ke othembekile. Asazi ke bakithi ngoba abantu abaningi manje bebisa enjoy nje indaba yothando lukaZamcolo noNomafu ukuthi bazomamukela yini lo Zamcolo omusha ozayo. Yena umvelase uzomvumela yini uMlungisi to take over. On the other side, some people are very excited to see Unkanyiso back on our screen njengoba antshontsha izinhliziyo zabaningi laphayana kwimbewu edlala indodana kaNgcolosi. That's all I have for today guys. To leave your comment below and share your opinion about this new twist ezokwenzela laphayana ke kumkhokha. Bye.